Angibingelele umlungisi lo wakwaZungu isibongo. Abanye bathi uphohloza umuntu ngemndaba zalutho. Isithutha senkunzi makhwela ngaseyipondweni. Into othi uyiJoji ibisondela. Angeke kuqedweke ngoba mangasuke ngithi ngiyaqeda kuyocima wonke lo msindo. Angibingelele ubuholi bonke obukhona. Ngeke ngingakhuleki lapha unobhala uDubazana onobhala wami lapho ndini. Ngingaze ngiyithole sengisenkingeni. Nomeya wami lapho umgazi kodwa into angiphathe kabi ngayo. Umshilo wakwethu uDeputy Mayor uGabi Zungu into ohluphayo maze umshiyele. Kodwa bese ixoxa ngendlela masibhekele sobethu uyohlawula ngendlela. Noma sobonana la edolobheni uzomtshela ukuthi sizodibana kuphi bese yahlawula. Angibingelele ubuholi bonke eMashobane, ubuholi bonke be-district, uzwile kuthiwa khona no-deputy nobhala Sompisi. Siyathokoza kakhulu ukuthola leli thuba kufishane. Lona ome phambi kwenu usuka lapha kwaKhongolose. Ubengusihlalo wenhlangano yabahlali lapha eZululand ebizwa ngeSANCO. La eZululand eyidlela ndawonye noKhongolose. Bese ke phinda ke suka ngaLolundi lapha ebengiyi-BEC member khona lapha eWard 12. Njengoba ngila Mashobane the ngishizolo bebengazi abanye ngashizolo late. Sikulindele konke neinhlamba bakuletha abanye kodwa siyazi ukuthi bayatatazela. Ngoba njengoba sila baningi balindile sokubuyela emuva. Ngicabanga ukuthi kudala kufanele umcimbi ofana nalona uphinde kuze nalabo abasele ngala. Sithe kubo akukho okuningi, ngithe mangibatshela ukuthi akukho okuningi. Angiyiphenduli inhlamba, angiwaphendula amanga. Siyalapha kuyi-ground lapho funa sifitsane khona. Namhlanje ke ngithe ngokusemthethweni ngiyajoyina nje ilunga leNkatha Freedom Party. Akukho okuhlukile. Ngizoba nje mfishane vele obisikhathi asikho. Kodwa ngingakusho akukho okuhlukile ngizokwenza. Kepha lokho ebengikwenza ngizokwenza ngaphansi kwesandla sobuholi beNkatha ngokubambisana namalungu eNkatha Freedom Party. Ngizophetha ngelokuthi Mashobane nobuholi bonke. Into eyenza ukuthi ngibe lilunga leNkatha ingoba umntwana kwaphinda angene ube ngumholi okholelwayo. Into esenhlizweni nami kakhulu ukubona abantu abasha befunda beba nekusasa. Into ebisenhlizweni kamntwana kwaphinda angena zakhe izikole namavasithi ingenxa ukuthi wayefisa ukubona ikusasa kubantu abasha befunda. Sizosebenza ke ngokubambisana neSADESMO lapha emavasithi. Okugcina nginina amalungu eNkatha njengoba ngithi ngomhla ka-8 December kunama-SRC elections lapha Ongoye. Sonke njengoba sila emakithi siney'ngane ey'funda Ongoye nasemakithi. Qinisekisa ukuthi mina nje yakithi izovota phambi kwami ngoba kuzobe ku-online. Izovotela iSADESMO. Nawe yenza sure mzali ukuthi ingane yakho ngomhla ka-8 uyayibuza vuka ekuseni nalidatha votela iSADESMO. Ngoba asikwazi ukuqhuba lo msebenzi iSADESMO ingaphethe kuma-institutions. Siyabonga kakhulu ukwemukeleka. Sizosebenza ngizomhlupha umgazi lapho Lundi. Angeke ngenze appointment ngizomvimba ngisho emgwaqeni ngizoya ngisho ekhaya ngoba ngiyazi ngiyosho ukuthi nakho kufanele sikwenze sokuthi asisebenze. Siyabonga.